Namhlanje sizokhuluma ngesitshwebhu, the whip. Olunye lohlobo lwezinto ezayisetshenziswa ukuqondisa umuntu omnyama owayesigcila mayenzeka ephambana nomthetho obekwa abaphathi beyigcila. Sike sakuveza phambilini ukuthi sizothi uma sithinta ihistory yethu bantu abamnyama bese sigxila nje kwi-history ezothi ukusiphaphamisa ingqondo, ithi kwenza nenhliziyo zethu unkenketha kancane. Ngoba asi-understand lento yokuthi sikhalele ukuthi kunamaJuda ayigqilaze uFaro le abasifundekela ngayo esontweni noma abasifundisa ukuthi sifundekele ngayo esontweni. I mean nokuthi siyinake esontweni. Kodwa kube kukhona izinto ey'thinta thina ekungakhulunywa nhlobo ngazo ngoba as-understand ukuthi mayizitsho lezi zinto mhlambe lokho kusho ukuthi yayi-right lento ayenziwa obhuti laba basifikela nale ncwadi yeBhayibheli. Mawuzobuka kulesi sithombe nje unkosana lo, insizwa yomlungu le yayibhonya igqila ababeyithatha la e-Africa ziyokwenziwa igqila phesheya. Yabona ukutalabha kanzima ngesicwebhu noma ngomshiza isigqila somuntu omnyama owayezama ukweqa ebugqilini iyona nto eyayivame kakhulu. Babeshawa abantu beshawa ngesicwebhu. Uma kwesicwebhu into eyayizwakala kaningi lapho kugcina khona igqila njengaseplazini nje lapho esasifuza khona kanzima. Lapho sasishaya kanye khona isicwebhu kwakudabuka isikhumba ngesikhathi, kuqhantsha igazi ngesikhathi, kuvele amanoni esikhumbeni sesigqila. Kulahlekelwa yihlo noma yiso ngesikhathi utalatshwa kanzima kwakuyinto evamile. Kwazise isigqila sasiboshwa izandla ngemumva kanjalo nasezinyaweni bese utalatshwa kanzima ungakwazi ngisho ukuphenduka. Iso njengendawo ebucayi uma isitswebhu sidilike kahle ebusweni laliqhuma ngesikhathi. Lento yayenziwa kithi bantu abamnyama yenziwa phela yabona mawuzwa kukhulunywa ngokuthi sakhululwa ngo-1994 kwi-apartheid. I-apartheid ukugxila nansi into ayenziwa ngesikhathi se-apartheid. Ningalodwa nenizwa kuthiwa apartheid. Nazi izinto ezazenziwa kubantu abamnyama ngesikhathi se-apartheid. Zenziwa insizwa la eSouth Africa kwakwenza amaNgisi namabhunu efike neBhayibheli asifundisa ukuthi asothanda omakhelwane bethu njengoba siyithanda thina. Kodwa nazi-ke izinto ababezenza kithi. Ziningi kakhulu igqila zabantu abamnyama ezaziphuma amehlo ngesikhathi zishaywa noma zitalajwa kanzima. Futhi okunye okumele kwazeke wawunquniswa ikakhulukazi ngenhla noma kwesingenhla nje wawuqimba ngenhla khona isitshwebhu sizohlala kahle enyameni. Lokhu kutalajwa kanzima kwakuholela ekutheni isigqila silahlekelwe igazi eliningi emzimbeni nokwakuholela ekutheni inhliziyo igcine isihluleka ukuphampa igazi liye emzimbeni wonke. Ezinye zesigqila zayigcina ngokufa ngoba akukho maphilisi noma muthi ezaziwuthola ukuthobisa iy'nhlungu. Abantu babeshayela ukufa-ke ngane zakwethu beshawa. Ingakho mawuthi uyathola emlandweni uthola ukuthi kunabantu abajoyina umkhonto wesizwe kwakuyi-army winger ye-ANC, bajoyina i-APLA kwakuyi-army winger ye-Pan Africanist Congress. Babecikwa yilo doti lo. Ngapha abantu bevalelwe emasontweni kuthiwa badumise bethi kuyakhanya eJerusalema uma uzokhanyayo kube kusho isimbambamba ngapha kwabanye. Kodwa bonke-ke abantu ababajoyina umkhonto wesizwe noma i-APLA noma babe amalunga kakhongolose mhlawumbe i-PAC babebizwa ngama-terrorist. Ingakho uzwa kuthiwa kunabantu ababeboshwe ko-Robben Island and engathi ningakhumbula kuyena uMandela waboshwa ko-Robben Island. Maningi ama-comrade
aboshwa kwi-Robben Island. Lento ifana nalento kaJesu, lento kaMandela kwesinye isikhathi ithi ayifani nalento kaJesu ngoba kugqanyiswa yena kakhulu. Yabona nje uJesu ngoba kuthiwa wafa esiphambanweni, usiko lwamaJuda ukulengisa abantu esiphambanweni. Ubufakazi balokho mzwana uJesu elenga esiphambanweni kuney'gebengu eziwu-2 ezayilengiswa eceleni kwakhe. Kwakuwumkhuba wamaJuda ukulengisa abantu esiphambanweni. So kwakuwumkhuba wamaNgisi namabhunu ukuthatha wonke umuntu oyilungu likakhongolose eyolahlwa lapha elokhuzaneni. Nalaba bama-PAC members nakumkhonto wesizwe noke-upper babethatha bogqunywa lapha ejele lase-Robben Island. Baningi abantu abafakwa lapha e-Robben Island. Ngoba ngisho umsholozi babuya khona, noCele sizwe kuthiwa babuya khona, noma uSiwa Likoti babuya khona, inqwaba. Abanye bedliwa ngenkemba, abanye befela kwi-exile. Kwenza naba abantu abafika bagila yonke le mikhuba. Sithi asifundise ngalezi zinto lezi ngoba uma ngabe uye emasontweni abakufundisi ngalezi zinto, bakutshela ukuthi asikhalele isizukulwane sikaJuda esasishawa noma sibhonywa amaGibhithe laphana eNorth Africa. Nokuyinto engahlangani nhlobo nathi leyo nto leyo. So thina sonifundisa ngehistory ethinta nina ukuze imiqondo yenu isebenze niyakubhayiza. Yabona-ke uma ufisa ukubona konke lokhu esiloba ngakho, kunemuvi la isihloko sayo sithi 12 Years a Slave. Uboyibheka leyo movie uyobhema ukholo. Eziningi izigqila zazincamela ukufa ngezimo ezinzima ezaziphila ngaphansi kwazo. Umuntu wayehlala ancike ngodonga bese ezishaya ngekhanda esiphundu khona kuzokuchitheka ubuphopho avela afe. Yabo. Umzima nje ababebhekana nabo kwakubaphoqa ukuthi uvele uhlale uyishaye ngekhanda ngemuva la uvele ufe ngoba kwakunzima ingane zakwethu. So lokhu kwakuholela ekutheni bafakwe izigqoko zensimbi ezisindayo isikhathi eside. Yabona uma ubanjwe uzama ukuyibulala ngokuyikhahlaza ngekhanda odongweni, kwakunesigqoko owawufakwa sona esisindayo sensimbi. Yabona. Uma usukhulunywa lesi sigqoko sensimbi ekhanda wawungaphinde ucabange ukuzibulala ngoba sasinda ngale ndlela noma sasinda kanzima. Yabona ngesikhathi usigqokile lesi sigqoko uzosebenza sikusinda khona sinjalo uncishe nokudla ubutalatsha kanzima sikhona ekhanda futhi naso usigqokile. Kwakunzima ingane zakwethu, kwakunzima kakhulu. So okunye okwakuba buhlungu kakhulu ukuthi labo ababeqaphe izigqila, slave overseers, babezithokozisa ngocansi nanoma isiphi isigqila abasithandayo. Angithi uyezwa? Yabona nje mangabe igqila uyigadile ziningi wase evukelwa lo mbhemu wekhwela noma isiphi asithandayo. Futhi akona ameyisitabane ebona komfana kumchazo hlala ngomthondo nje kungabe indaba zalutho. Akho cala ozoluvuma, akho yingakho uzokuthiwa kwachitheka kwigazi. Yabo njengoba kuzokuthiwa kunomama bafa noma babulawa ngama-1950s ngoba sineholide nje lokuhlonipha labo mama. Idinwa ile nto lena. Kuhlukunyezwa amadoda abo. Awungitshela indoda yakho ixhashazwa abanye abafana nje, abanye abafana. Omama baze i-Sharpeville massacre. Kwabulawa abantu kweSharpeville. Ungazijabula nje human rights. Lezi zinto lezi sengilibele lo holide libizwa ngayo. La kwabulala khona omama eSharpeville. Babedinwa yonke le nto lena. Yingakho nabantu bakithi babezama ukuyibulala. So sithi asiveze iSharpeville massacre ngoba iyona into eniyaziyo la eSouth Africa. Naneholide la leyo nto le. So babefaka abantu ingane zakwethu, hayi kancane. Ngoba sithi si-enjoy freedom nje. So lokhu babekwenza phambi yabona lento ukuthi yokurapha, angithi sithi a slave overseer noma lo muntu ogade igqila wayerapha nanombani omthandayo, whether umfana noma intombazane ongenamsebenzi nalo le. So lokhu babekwenza phambi kwezigqila ezimnyama uma bethanda. Ngisho nakubantwana into efanayo. Yabona. Mayethanda nje ukuhlaba ingane encane. Phela lento yokuhlaba izingane ezincane yenziwa yilabantu abathwele abayi-Illuminati abama-Satanist ukuze bakhuphule izinto zabo ngoba phela uSathane uhlala adinga ukuphakama. Ingakho nasejele uziboshwa zithi ziyaphakama. uSathane useke sefuna igazi into aphila ngayo. So nalezi zihlama ke zayiqhaphaza abantu bakithi
mayifuna ukukhuphula into zabo zayihlaba nezingane ezincane whether umfana nentombazane kuyayifanela meqeda futhi kuyihlaba methanda ayibulale. So lokhu kwakuyigqilaza kakhulu indoda esigcila ngoba phela nazo kwakumele zilalane khona kuzophuma esinye isigcila. Manje kokunye kwakubuye kudlwengula ingane yakho phambi kwakho, ngisho umfazi wakho imbala ubuka, hhayi indaba yokudlala. Manje lokhu kwakuyishiya ihlukumezeke kakhulu indoda eyisigcila nokwakuholela ekutheni igcine iy'bulala. Yabona kwakunomshini okwazi ukufaka ekhanda noma ufake ekhanda lomuntu bese uboshwe nezandla bese kudilika inkemba ikunqume ikhanda. Kukhona futhi ney'ntambo ezazilenga kwisakhiwo esasenziwele ukubulala ngokulengisa igqila. Zonke lezi gqila ezazibona amanyala enziwa kubafazi bazo kanjalo nakubantwana babo zazincamela ukuyongena kulo mshini. Izidumbu zabantu abafile zazitshingwa emasimini ukuze kuvunde insimu, noma zayigaya kwezinye iy'mpuphu zihlanganise nempuphu yokukhanda iy'nhlamvu zesibhamu, yabo. Awuthi ngeke ngithi ukufriza kancane la. Kunemuvi la ekuthiwa yi-Apocalypto. Abaningi bazi ngokuthi imuvi kaJaguar Paul. La kwakubanjwa khona igqila eSouth America zifukuze zize ziphalaze igazi, ezinye iy'genco zikhishwa amakhanda kukhishwe ney'nhliziyo, kudunyiswa idimoni noma uNkulunkulu ababembiza ngoKul-Ku-Klux. Bayazi abantu abaningi lowo muvi kaJaguar Paul. Uzokhumbula ukuthi uJaguar Paul wasinda sebeyomshumpuna ikhanda, uyabo, wasinda sebeyomshumpuna ikhanda. Uyabona-ke uma uthi uyayikhumbula la muvi wawushumpuna ikhanda bese isidumbu sakho okuginqwa ikhanda balithathe ikhanda liyochonywa othini kubethelwe ngale y'ngane ey'ncane khona ezokhula zinamakhanda aqinile y'hubhe abantu khona bezokwenziwa igqila baphinde babulawe kukhishwe iy'nhliziyo zinikelwe kuKhulkhukhan. Izinto ezazenzeka ngempela leziyana, hhayi ukuthi into eyasuselwa emoyeni. ESouth America yayenziwa leyo nto leyo njengoba sikuveza yonke imikhuba eyenziwa amangisi efika la afika ayigqiba ngale nto yeBhayibheli. Ngoba phela abantu uma uhlohle kahle lezi iy'nganekwane zakaJuda noma zama-Greek noma zama-Hebrew noma zamaRoma, hhayi usukuqede kahle ngoba abayazi ngisho ungabatshela abantu ngale nto la abanamsebenzi naleyo nto leyo. Basabheke eJerusalem noma kungasakhanyi eJerusalem uma amaJuda ebulala amaPalestine, lezi duphunga zakithi zisala zibheke eJerusalem. So lezo y'dumbu uma uthi uzokhumbula zayithathwa-ke ziyotshingwa ensimini ukuze kuvunde idumbu. Bazoyikhumbula, ngiyayithanda kakhulu leya movie leya. Nawe uma uthi wakwayibona uyibona, Jaguar Paul Apocalypto. It's a very nice movie. You can watch it yourself in your spare time. So zayithathwa-ke idumbu zilahleke nabantu abamnyama bakwenza into efanayo nje la eSouth Africa, yabo. Lokhu kweBhayibheli kwenzela ukubambezela umuntu umcondo ukuthi noma kungafika umuntu ozokuvezela lezi zinto unganaki, kuvele kudume umpotiyana usizosibhora futhi bese uyibuza ukuthi wena urelate kanjani nale nto kanti ave urelate, yabo. Uma ngase nje spiritual and emotional uzama ukuyi-attach-a kulezi zinto esinitshela zona, uyobona psychological or mental ukuthi uyocaca kanjani. Ayikho ingane yakho yoba isidwedwe sezinye izizwe kutshele mina, yabo. Yabona-ke wonke lamanyala noma bonke labantu ababenza lamanyala kubantu bakithi abamnyama babekholiwe iy'ngane zakwethu. Bebiza uJesu Kristu ngeNkosi kanye nomsindisi wabo. Yingakho abelungu bemthanda kangaka nje uJesu, ngoba ufike uqhaphaze abantu bese ubafasa imiqondo. Yingakho kuthiwa baye esontweni. Uyabona into uma uyisonta usuke uyisonta nje uyenza ushidi ukuthi ingakwazi nangendlela ukusebenza, yabo. So yingakho kuthiwa abantu abahambe beye esontweni. So labantu babemthanda kakhulu uJesu onkosana laba kakhulu ngoba phela uyabona nje uNapoleon Bonaparte khona la kuveza khona ukuthi a religion of Christianity noma the Bible yonke leyo nto leyo, it is a good stuff that you can use to prevent the poor from murdering the rich.
Wayesho njalo uNapoleon Bonaparte nginama speeches akhe ekhuluma lonto. Lento bayicreatela ukufasa umqondo womuntu ukuthi ukuze ngalwe. Ingakho kunalobu buphukuphuku obuthola eBhayibhelini kuthiwa umuntu mekufumba ngempama ngapho umnika esinye isihlahla uthi akakufumbe ngala. Kuthiwa ungabe usayiphindiselela ugoqoze umuntu nje ungabe ungayiphindiseleli khona uNkulunkulu wakho ozokuphindiselela ubuphukuphuku ayikho lonto leyo. Uma umuntu uphila kahle ekhanda lakho akekho umuntu ongavuma ukugoqoza omunye umuntu abuke nje ayikho lonto leyo. That is why nala emhlabeni kukhona ama-case ekuthiwa o-assault, uboshwa. Ngoba phela akekho umuntu ophila kahle ekhanda ongavuma ukugixizwa abantu nje umuntu ongasile. But emasontweni bayifaka lo mqondo ukuba ningakubona abantu bedunyelwa kanjela abantu abasontayo. Uma ngikhuluma abantu abasontayo kule nto uhamba usonta izinto zamanye amazwe ngoba uma ukhuluma iqiniso iqiniso ayikho ingane yakwaJuda ekhonza uNkulunkulu wama-Arabs. Ayikho ingane yama-Arabs ekhonza uNkulunkulu okhonzwa ama-Afrika. Ama-Afrika yiwo nje ampumputhayo ungazi ukuthi asanganenzani. But anyway, esiqonda ukukuveza la ukuthi labantu baba amaKrestu onkosana laba ibona basukela neBhayibheli ngaba silazi. So zonke igqila babeyiphoqa ukuthi ikhonze noma sidumise uNkulunkulu ka-Abrahama ngoba kwa-Abrahama lwasimazi futhi obabamkhulu babengenamsebenzi nabo. Ibona onkosana basitshela ukuthi siyinzalo ka-Abrahama ngoba kwa-Abrahama njalo sisazonifundisa ngayo. U-Abrahama oyiphimp, PIMP, yabona oyiphimp u-Abrahama. Umfazi wakhe uSara emenza umahosha, yabo. I'm sure mengabuya nje engathanda i-hip hop kuneculo lo Snoop Dogg no 50 Cent elalethi PIMP. I don't know what you heard about me. Yabo lalicula kanjalo. Noma nje kuneculo lika 50 Cent lathi PIMP. Yabona hamba ngeemoto ezigqomayo no Steel 3. I'm sure Abraham engavana labo bantu. Sazonitshela ukuthi Abraham oyiphimp. And basibhedela nje noma basidakela emasontweni basitsho ukuthi inzalo kaAbraham. Abraham oyiphimp sazonifundisa ngalonto le. Futhi wayenezigqili ehamba eqhaphaza abantu ezikhwele ezinye igqili ezizalisa. Yabo iganga ngazo sazonifundisa ikhona lonto eBhayibhelini so ifundisa sisho. Sinikhombise ningasibangela umsindo ngayo. Sifundisa ihistory yenu la ithinta nina straight. Yabo njengoba sisho ukuthi manithi sinamanga siyacela bafowethu niyibuke le movie ethi 12 Years a Slave. Yonke lento esikhuluma ngayo la kuyavela kuleyo movie leyo. Nanoma ubani onengekayo noma ocasukayo ngayo yonke lento esisho la cishe indaba yakhe la sinamsebenzi nalonto thina. Qiniso solikhuluma ngoba linjalo. Ngoba kubalulekile ukuthi sikhulume nabantu abamnyama. Yonke lento esikhuluma ngayo ngakuyithola esikoleni. Yingakho siwiki kanje emakhanda ethu ngoba siwazi umlando wethu. Yabo mhla ama-China nama-Japan nama-Indonesia nama-Korea begqilazwe kanzima izizwe zase-Europe aqaphela konke okwakwenziwa kuwo. Yabo yonke lento esikhuluma ngayo ama-China ayazi lonto leyo. Sayithola inkululeko alaqaza phansi yonke inkolo. Ashiya inkolo, ashiya usiko, imikhuba ayayifundiswa igilamkhuba zamaKrestu ase-Europe. Abuyela kokwawo ngokugcwele. Ngeke ulifice nje iChina liqaka ngezinto eziningi ezenzeke e-Europe. iChina libhizi nezinto zalo likhonza uBuddha. Futhi bayisizwe powerful ngalendlela ama-China. The whole of Africa asikho isizwe esingapowerful njengama-China. Ngicabanga ukuthi alikho izwe lingahambe kuyokhamisa eChina liyocela ukuthi ama-China ezofaka imali ezweni lawo. Anemali ama-China, discipline ngalendlela. Into yenza lokho bayawazi umlando wabo. Akubona abantu abajivayo nje. Bashaya amavosha, badaka utshwala bethi ba-enjoy inkululeko. Uma ungababuza ngoba nithi nithokozela inkululeko nazini ngomlando wenu awazi fokol. Uyiphi inkululeko oyithokozelayo? Thokozela ini? Ngoba phela ukuze uthokoze uyabona nje ukutshele kanje. Mina ngeke ngathi qumbi ijana ejele yabo. Mzwane ngiphuma ejele ngathokoza mfethu ngacelebrate. Ngicelebrate ukuthi ngiphuma ejele. Uyabona lonto le. Uyabona umuntu ophuma ejele uyayi-enjoya lo muntu freedom ngoba uyakwazi ukuboshwa kanjani. Nina ngoba nidaka utshwala kanjena ni enjoya ini? Ngoba nazi fuck all baningi abantu abamnyama esihlezi zama ukuba engage ngehistory thinta bona. Futhi ngoba nithi enjoy freedom nje. Nake nezwe niyazi kwenzakalani ko-Rivonia trial. Bangaki abantu ababoshwa lapho? Abazi fuck all. Ngisho nabayibiza ngama-comrade abazi fuck all. Amathenda nje into edume emakhanda abo nokubulalana bodwa bebanga ikhundla. Siyasibuka lezi ezinye izizwe ukuthi awubheka indangalo kube zazi umlando wazo ngaba yicabanga kanje. Sibulalana sodwa sifakana ama-drugs.
and yekwa ngamasibomu lento ama-drugs ngamasibomu uyabona uma ngithi yekwa ngamasibomu okuwathwala ama-drugs uye nawo eChina khona uzobona kuzokwenzakalani noma uwathwala ama-drugs uye nawo eJapan angiphathi ungaya la e-Indonesia unganya babulala laba bantu indaba okudlala abanasikhathi nathi mhlawumbe ube siyawazi umlando wethu ngabe azivumele wonke lamanyala enzeke ezweni lethu kwenziwa human trafficking namhlanje siney'ngane ezihlala ngaphansi kwama-bridge zibizwa ngamaphara ziyanambuzela ngathi iy'nambuzane kunabantu abathatha iy'dakamizwa bey'fakele iy'ngane zethu masibabulala labo bantu sithathe sijikijele emajele kuthiwa sithatha umthetho ngezandla masithatha umthetho ngezandla yini indaba iphatha imandla zingayilungisi lento ama-drugs iyacika lento ama-drugs bafowethu iyacika hhayi kancane baningi abantu abagcwele emajele ababoshelwa lo mbhedo wokuthi bebeliswana nabantu bama-drugs kubanjwe umuntu wama-drugs ayiswe enkantolo kuthiwa abukho ubufakazi funa kuyiwe elab ngesikhathi kukhanyisiwe kuthiwa funa kuyiwe elab noma lezi zinto lezi iy'mpuphu lezi zonyawupe nani lezi zinto lamawunga ngesikhathi kuthiwa lento ihamba iye-lab lo muntu uyaqhubeka ngabe udengisela iy'ngane zethu onyawupe nani and the worst part nabantu abakwa-law enforcement kunabantu asebekwi-payroll abakhokhela lama-drug dealers and iyacika lento kube kuya ngami mina masikhuluma ngalento ama-drugs ngabe akekho umuntu oshaya iphara ngabe uyalibamba iphara ulibuze ukuthi ubani okuphakela iy'dakamizwa meke wathola ukuthi ubani bese uyahamba yakubo ebusuku uyoshisa umuzi wakubo muntu ubulala ungalithinti iphara ngoba phela leyo ngane ngaba yilona iphara uvulala mfana wami ubani okufundisa lento okubhemisa lento hhayi masizelana lento siyithola emzini othize okay sharp ebusuku ungahambi nibe baningi niye kulowo muzi fanele ufake umlilo nishise ney'moto zakhona nibone ukuthi ukhona umuntu ozoqhubeka athengise iy'dakamizwa ngoba vele lento kuyafana uma uye enkantolo ayisebenzi lento yokulwisana ney'dakamizwa asikhulumi kanje ngoba sibhebhezela udlame just imagine ukube nani nanikhona nishawa njengoba obabamkhulu babeshawa nishawa niqhuma amehlo nibulawe nincama ukuyibulala mawuthi uyaqalaza ubheke emuva ubona isizwe sakho sisangene ngale ndlela esisangene ngayo iyacika lento bafowethu uyabona uma ngabe lezi zizwe lezi ama-China ama-Japan nama-Indonesia ngisho ungaya ey'koleni zawo ufica iy'ngane zabo zifunda ngolimi lwazo kungakho zihlakaniphe kangaka nje okwenze nje nina nikhonze isingisi kakhulu enifundisa iy'ngane zenu nabelungu ujabulela ukuthi ingane yakho ngisho idlale ikhuluma ngesingisi kwesinye isikhathi ikhuluma amagama ujabule ujatshuliswa lowo mbhedo lo okwenza kanje okukhulume nge-China ngesingisi nje isingisi esisile nje ukhulume nje awulibona lidunyelwa kanjani alisazi i-China isingisi kodwa lihlakanipha ukubhubha ngicathi namangisi asemuva kakhulu ngokuhlakanipha kuma-China lihlakanipha ukubhubha uthathe le ngane yakho le ukuthi izisingisi izinqeko uzisekhanda uthi ayidizayine something uthatha ingane e-China uthi ayidizayine something eyakhe yazi fuck all yazi ukhuluma i-English kuphela finish so ngeke ngitshela uhlakaniphile lowo muntu lowo ayikho into ehlakaniphile akazi ne-fuck all akana-skill into nje udoda okhuluma i-English kuphela futhi ngabe kuyawenza umqondo kube nabo labantu esipihla ngokuthi sifundile masikhuluma i-English yabo nabo balukhuluma ulimi lwethu lwesiZulu la kunento ekubizwa i-black inferiority ne-white supremacy yubuduphunga lento ukuthi singaphihla ngokuthi sikwazi ukukhuluma ilanguage yomunye umuntu kodwa omunye umuntu akayikhuluma ilanguage yethu ngisho ngayo eChina ulalela i-State of the Nation address sakhona bakhuluma isiChina basikhuluma isingisi ngoba bona amangisi come to Africa uye komali bakhuluma isi-French most countries in West Africa bakhuluma isi-French kodwa bama-Africans but you'll never find even a single country in Europe speaking any foreign language more especially from Africa never lezi duphunga zakithi eish Nkosi yami konakele kumuntu yabona ukulele kunye kube kubili futhi kusile emakhanda ngabe kuyavusana yabo but anyway ngoba sisho sithi ngisho ungaya ey'koleni ama-Korean ndoda nama-Indonesia ingakho iy'ngane zabo yihlakaniphe kangaka nje zafundisa ukuthi ukuze ube successful empilweni awudingi ukukhuluma i-English noma ukugcina i-culture yase-Europe you need to free your mind that's the only secret you need to have
You need to free your mind. Uyabona futhi lokhu kokuthi balaxaze usiko nezinto zezinye izizwe. I'm sure bakwenza ukuhlonipha iy'nkumbi zabo bonke labantu abaseleyo kamhla nabo beyigqila njengathi la e-Afrika. And siyakusho lokhu, akekho kodwa umuntu ophila kahle ekhanda lakhe ongazigqaja ngosiko, ngolimi noma ngenkolo yalolu hlobo lwabantu olwenza umkhulu umonakalo kubantu bakithi la e-Afrika. Kungakho siphonsa inselelo enkulu kuy'fundiswa zakithi ngoba izona kanye ezilwisana kanye nathi uma siveza konke lokhu esikuvezayo. Umuntu uvele akutshela ukuthi sikhululekile, amagama akho anenhleso yokugqugquzela udlame. Abantu abamnyama bazi leyo nto leyo. Mase sibhonywa lana ngoba sibhonywa kangaka nje e-America, siguqe ngamadolo siphakamise izandla sithi Black Lives Matter. Yabona? Funa size sibulawe ukuze umqondo ubuye usebenze kangcono. Black Lives Matter. Ngoba sibulawa kangaka nje. Kade ngibuka ezinye iy'nsizwa zamabhunu. Amabhunu namaNgisi ayithanda lento. Kube futhi kusayangaba msho ngabe isisenzeka. Bengibuka lento yaseGroblersdal. Kunendawo kuthiwa iseGroblersdal. Umfana webhunu noyise badedela inja nje yavele uluma umuntu omnyama we-security waze wafa. Can you believe? Just engenze lutho. Yabo? Badedela inja nje. Yavele umnikiza nje waze wafa. And amabhunu emva kwalokho athatha ama-flag aseTransfali lawo bandlululo. Uyabona? Ayawaphakamisa ahamba nawo. Thina ngapha sibhizi enjoy freedom. What kind of freedom is that? Abantu abalahlanga ama-flag ababewaphakamisa mzukwane begoqozo. And ukukhumbule lokhu sasingabone ngalutho. Umuntu oyesuka le Europe, eHolland noma e-England, mhlambe ePortugal, mhlambe eGermany, ezogoqoza abantu. Singabonanga and asisho ukuthi abezela. Bayizela abantu basigigqa. And inesidina lento ngoba thina ngapha kulokhu kuthiwa bukani freedom, as-enjoyini freedom. Ngapha kusaphephezela ama-flag e-apartheid. Kubalulekile ukuthi sifundisane ngazo lezi zinto ngane zakwethu. Kubalulekile ukuthi sifundisane ngazo. Niyiqaphele lezi zinto lezi. Ibalulekile loo nto leyo. Ukuze ney'ngane zenu izokhula yisile la emakhanda azo. Inesidina lento ukuthi sigqilazwa abantu abangasiboni ukuthi sabantu. And sigqilazwa nanombani manje. Kusuka wonke umuntu, East Africa, West Africa, even neighboring countries. Ba-identify ama-opportunities. Bafika baphila impilo esile kunathi. Thina ngapha siyakhamisa sithi sifuna umsebenzi. And akekho umuntu osiqinisa umqondo. Sonke siyasaba ukukhuluma ngoba sizothatha sijikijelwe emajele. Iy'nkulumo zethu ezizenzayo zinenhleso yokucwasa, zinenhleso eyani. Awukwazi ukukhuluma iqiniso manje esikhathini esiphila kusona. Awukwazi nje ukukhuluma iqiniso. And ibuhlungu lento le ukuyibuka yenzeka ngoba nathi sizele. Kubaluleke ukuthi sifundisane iqiniso ngoba and ayikho i-platform ongayithola ukufundisa abantu yonke lento. Ayikho. So nisixolele iy'ngane zakwethu kunomlando esiwaziyo la. Uyabona sesigcina la ngonyaka ka-2015 eCharlestown, eSouth Carolina, e-United States of America. Kunomfana ona 21 years. Ogama lakhe kungu-Dylan Roof. Lo mfana wahlasela isonto labantu abamnyama elibizwa ngokuthiwa yi-African Emmanuel Methodist Church. Wavulela ngenhlamvu kwafa abantu abawu-9 ngesikhathi, kwalimala abaningi kanzima. Lokhu komfana kwase kusho udede ukuthi akuqondi ukuthi kuhlalelweni bengabulawa abantu abamnyama ngoba yinto eyaziwayo ukuthi kumele bonke abantu abamnyama babulawe noma bafe. Khumbula-ke ukuthi babulawa nje babe sesontweni lona kanye leli sasiphoqwa ukuthi sikhonze ngoba lento ye-Christianity guys lihle sizokusho lokhu. Uyabo ngo-1948 i-ANC Youth League masifunda umlando iveza ukuthi kwakunento ayibizwa nge-program of action. Kuleyo program of action kwakukhona nento yokuthi akuvele kubulawa amasonto, kushiswa amasonto ngoba yiwo lawa aphazamisa abantu bakithi. Ithi igenge ye-ANC nomkhonto wesizwe no-PAC no-APLA kuliwa. Kube kukhona abantu abasithambisayo thina ngapha ukuthi hayi ningabuyiseli okubi ngokubi kodwa umuntu ukwenza okubi. I-Youth League yangaleso sikhathi athi akushiswe namasonto. Lento yenza umuntu afadala nomqondo afa. Asikwazi ukuthi singathi sisempini ngapha kubhunyelwa amanzi ukuthi kube nabantu abapholile. Ngoba phela awukho umsebenzi wenkolo eyafika nezigebengu yiwo nje lo ukuthi ukuthobisa umuntu umqondo ukuthi angalwi
ukuze bakwazi ukudla yonke lento abayidla kithi kalula. Lelo qiniso ufuna selikhulume ngoba nazo lezo iy'ngane ezazikwi-ANC Youth League ngaleso sikhathi nezazikwi-APLA noma kuMkhonto weSizwe zafa kwazona, ezinye zihamba zaya kwi-exile zidutshulwe zibulawe khona kwi-exile. Ngoba uma sithi siyawucinga umlando siyathola ukuthi amambuka madala kuthi kuhlangene kukhulunywa ngezinto ey'sile nengqondo eziya phambili, kube khona iy'hlama la ngakithi ezizoba yimpimpi ihambe engikuthandayo babey'bulala lezo zinto lezo. Vele imbuka nje into yethuna nje, into eguda kumsebenzi wembuka. Futhi uma usuyibambe noma uyihrumpuna amasende, into enganamse uma uyindoda uyihrumpuna amasende, ngoba uma uyindoda amasende akho kufuna aqine. Awukwazi ukuthi singathi sishaye imuvi siya le wena uyasidayisa, uyabo. So lokhu komfana kwangena kwavulela ngenhlamvu besonta labantu bengonelutho. So kungakho-ke siye sithi simfisela inhlanhla osahamba ngendlela yabezizwe, siye sithi inkosi izimbusise kanye nabakubo ngokunjalo. Kodwa omunye umthandazo esiwuthandazayo sithi inkosi izikhumbule zonke igcila zakithi ezafa kanzima zingenze lutho, kepha ingalinge nangephutha ikhumbule bonke labantu bakithi abamnyama abasagiya ngehlangu ezabulala obabamkhulu bethu bengenze lutho. Uyabona umthandazo thina esiwuthandazayo akukwazi ukuthi kungafika isitha umuntu uyabona umuntu uma efika kuwe ekushaya ungenze lutho, ekucinta into zakho ungenze lutho, ekuphuka ungenze lutho, ashintshe usiko lwakho akuphoqe ukuthi musa ukuba yilento iyona colonize, bese isizukulwane salabo bantu sihambe ngaleyo ndlela leyo. Siye sithi uNkulunkulu leso sizwe noma singahlupheka kuze kubhubhe umhlaba ku-right, alikho icala lapho. Akekho umuntu ophila kahle ekhanda ongalahla into zakhe ahambe ngendlela yabezizwe. Bonke abasenza lawo manyala lawo noma lobo bulima siye sithandazele ukuthi uNkulunkulu engathi engabambathisa ingubo yenhlupheko ingunaphakade. Siyabonga, sohlangana esikhathi esizayo. Sharp.